eziningi njalo Ingane senomkhuba manje. Hey, woza la, woza. Uphuma. Ngiyodlala. Kodwa uyahlupha, ngizokukhuza kuze kube nini? Ngizokukhuza kube nini? Hayi. Kulungile. Ngiyona endlini. Umuntu uyalingwa, yazi? Yazi ngiyalingwa ngisehlane mina. Weyolula. Yolula. Hey, uqhamuka usuthobekile uphi Lindo? Umazi kunemgcine edlala. Awumazi kanjani kade nidlala ndawonye? Awumazi kanjani? Hayi, kulungile. Ungakhululeka phela ungabe uzoba isigxobo lapha phambi kwami man. Hawu. Waqhamuka ususmile ke wena, usmile ini? Bukuphi sonke lesikhathi? Lindo. Uyafika la uyasmile. Angazi ukuthi yini osmilela yona. Ngibuza namanje awungiphenduli. Ngithi mina bukuphi? Kuzokushaya lesikhathi awukabuyi. Baba ngiyodlala. Ngihlola yambo. Wanicanga ukuthi uyini ngempela? Uyadlala kuze kube kushaya lesikhathi. Lalela ke. Izitsha iwashiwe. Uyolula futhi ngeke awashe izitsha. Angithi uyazi ukuthi umfana. Ngeke awashe izitsha uyolula. Uzothatha izitsha uyiwashe la. Siyezwana? Uzoyibona ke. Impahla zami zoyile zingcolile lapha. Ngakuthatha impahla uyowasha. Uzoqala ngezitsha uyiwashe. Siyezwana? Angibhemi mina insanga, angibhemi insango mina. Awusho-ke mfowangeba, njengoba mfowethu usenkingeni engaka uma wengane eshonile and ushonele eGoli. Ngiyacabanga futhi ngane awukayichazeli ukuthi uma wengane eshonile. Usenkingeni phela wena bafo. Uzokwenza njani? Hey bafu, yabona nami ungibona nje angazi mfowethu ukuthi into engizoyithini lo. Angazi mfowethu. Yeah bafo. Yabona la ngithwele imbokodo ekhanda mfowethu ndiyasinda. And angikayitshela okuwesa. Yabo? Yabo mfowethu njengamanje. Hey, ngizwa ngathi mfowethu ngithwele amatshe ngapha nangapha mfowethu, ngathi ngithwele elinye elikhulu la ekhanda. Nekhanda ngilizwa liyasinda mfowethu, ngathi ngalikhipha ngilibeka eceleni. Hey, angazi ngizomtshela kanjani uLindo lena. Wonke umthwalo unzima lento. Bona ufuna komuntu akusiyona into okudlala. Uyabona into ofanele uyenze njengamanje. Ungangcono uthole umuntu osekhula khulu ozakwazi ukuthi uma eyichazela ingane ayichazele kangconywana. Angazi noma ubona kangcono yini. Bafo khululeka ngizoyitshela mina lengane minga understand kuzobo kwayo bafo. Indala musi lengane lena. Indala lengane mfowethu minga understand kuyafana ngeke abuye phela. And ukude lo muntu useGoli. Cabangisise kahle. Mfowethu la ifele khona. Ingisola ngisho nemali yokumlanda mfowethu. Angazi ke lengane ukuthi ngizoyidlisana mfowethu. Uyabo? Amacebo azoba khona abafo njengamadoda. Sizohlanganisa njengeinsizwa sibone ukuthi kuphumani ukuze mfowethu umama wekhaya abuye ekhaya. Nami ngajabula bafuthi uma Lindo isukele eGoli. At least ngithole noma imali yokumisa le emakhaya ke akhona ukufihlwa kahle. Hayi ngaba umbono ongcono leyo bafo. Into engingayeke ngicela ukuyibuza bafo kodwa ingane yakho njengoba phela uyindoda wena yona intombazane uzokhona yini ukuthi uyinakekele uyiphathe kahle njengendoda? Hawu, ukuphatha kahle ingane? Ehene mfowethu. Ubala lolo. Phela wena mfo ima sokukuphula ulimi. Okay. Uyabona uLindo? Ufana nengane yami. Nala emphakathini bayazi ukuthi mina ngimphatha kahle. Sonke isikhathi ngizohlezi ngimnakekela. Hayi into enhleke leyo mfowangeba. Ngijabula kabi amazwi akho hayi. Angijabulisa nami. Ngumfowacaba. Anginayo inkinga. Ngijabulile. Ukhululeka. Ubala lolo. Hayi ngcono.
Kodwa-ke as long as umama sizokwazi ukumbuyisa futhi kahle, yonke into ihambe ngendlela. Hey mfowethu, yabona mina uLindo uyazi ukuthi ngimphatha kahle, ngimphathisa okweqanda mfowethu. Hayi, umbono omuhle-ke loyo bafa, kungcono uma ngabe ukuthi ingane yakho uzoyiphatha kahle because iyona ebengini ovalo lwayo, ngoba phela iyintombazana and wena uyindoda phela kunzima uphuma. Hey Lindo, woza la. Uphuma. Kuyodlala suwashila izitsha. Yazi mina ngizocikeka mina. Ungahamba uyodlala ungakayiwashi izitsha. I-report lona ngikhombisile ngoba seyivalile ikona. Ngifuna ukubona le report, ngifuna ukubona. Hamba, ufike uwashe izitsha lapho. Kodwa-ke phela nawe bafa kufanele phela ube suphakamisa amazwi phela kusekuncane phela. Sokingwa manje. Uzisheko hospital. Ziyahlupa le ngane. Yazi. Kodwa Nkosi yami umuntu uyibhonasele ezihluzula ingane. Manje kumele zithatha amabhonasi ethu. Siyashiselwa, abantu bayashona. Cishe ogwayi. Ya. Oh kodwa Nkosi asithandaze nofuna uthandaze. Sorry phela, sorry. Uthulelani manje? Kodwa Nkosi yami sorry ukuthi uma wakho usufile. Ushonile uma wakho ngane yami yazi. Njengoba unanomalume obheda kanje. Yalena phuthuma lapha endlini ufike uyongithathela iglasi enogologolo likaMalume. Ulaphi nawe uzokubulala umalume wakho uyazi ukuthi umalume wakho uyabulala. Ngithi mina ngane yami Nxesi uyazi kodwa Nkosi sana hawu kodwa ngisazi-ke manjena. Kodwa kwabuhlungu kumina. Shonile umama. Shonile umama. Hawu kodwa uzokwenza njani? Hawu, umama ushonile. Akusho mina kusho abantu. Sorry yazi kanami. Mfuma mama ushonile. Shongo mina. Khuluma into enjalo mina. Kusho abantu. Nxesi yazi. Kabuhlungu umamani ushonile. Mamani akashonanga umamani. Dabula amafu umamani bohloniphisa isiZulu mntanami. Akabuyi umamana kodwa kusho abantu akusho mina. Yes. Uzwa kungithengela ubhiya lapha yana kaMamqanda. Hena-ke umamana ungayilaleli kakhulu lento engiyishoyo ngiyazidakelwa mina. Kodwa ufike umcocela ubabani umtshela ukuthi umama engathini kwinina noyithu. Wena ubaba manje engathi umama. Bathi ubulolwe yini? Wonke imoto. Abantu abangakwazi ukushayela drink and drive. Bankazihani umama ngemoto abantu angibazi baphuzelana abantu. Shawu mawu. Hawu sisi wami, adabukisa kangaka indaba.
Asengiqala ukukhathazeka ngawe sisami. Cela usondele la. Yolula, ngabe iqiniso ukuthi umama ushonile? Ha, ushonile. Nami angazi sisami ngiyo ambobuza ubaba. Ngiyamsaba ubaba uzongithethisa. Kodwa ngiphasanga. Hey, uyadlala wena. Awuphasanga. Kanti lokho ohlezi ukudla mahala 365 days wena udla ukudla kodwa ngeke uphase sekuphela unyaka. Hayi ngiyalingwa mina. Baba ngiyaxolisa ngifisa ukuphasa kanje nezinye izingane. Hayi lindo hayi man. Nango nyaka ozayo same class futhi ngizophinda ngikunikeza imali. Uvinjwa yini pho noma inqondo uma ungena lapha eklasini bivela igcwala irust amehla agcwala inkungu. Hayi mina ngeke ngimele man lento man. Hayi man. Yazi ngiyalingwa mina. Uyadlala nje esikoleni wena. Into yaziyo nje iyona leyo uyadlala esikoleni. Hayi. Kunini nje ngifuna i-report ngithi lethe. Kuphela 3 days ungafuni ukuletha. Kade yilo msangano ufailile. Hey. Ulindo nje befelishile mhlambe ingoba ihleze iphatheka. Hey. Uphathwa yini kapha? Nawe ngathi zokhuluma into ongayazi. Ngiyamxolisela baba. Uxolisani yini oyixolisayo? Kodwa ngamandla ami. Imali yami ngikunika wonke lo nyaka. Wena ngoba ubhizi lokhu uyaxolisa uyamxolisela. Uphasile khona. Ngiyabuza yini wabe isimungulu kade? Yini waphenduka isimungulu man awusakwazi ukukhuluma? Ngikhuluma nawe man yini kade? Akusakhulumeki? Cha ngiphasanga. Nawe futhi awuphasanga? Hayi. Awu baba. Hawu. Kushuthi mina ngibhizi nje nginikeza imali ukuthi ngiphase esikoleni for the whole year. Nina niphasi. Into engizoyithini mina kushuthi ngihlala nedomu nje. Buka manje nikhuluma manje nithule yini ngijubeka umlomo. Mina yazi ngiyalingwa nje. Wena nawe. Mina alichusa mfuzanga mina. Phela mina ngangihlaniphile mina esikoleni. Nifuze kubukoma wenu man. Nawe umdala. Baba ngiyadlala mina ngokufeyila ngiphasile mina. Uphasile? Hawu ngempela ntombazane yami. Hawu. Ufuna ukuba nomuzi wami, mnandi ngiyimele. Okay. Uyabona? Zobumadakeni. Hawu. Usebenzile kodwa. Mangisayodla. Khuleka hamba uyodla ntombazane yami. Hamba uyodla. Hewu. Madoda. Uyabona? Sazidlule ingane ungazona ezala ekhaya man. Ingane engayizali ufuse bani ngempela uyangihlaza ufuzisa unyoka. Ufuzisa uma wakho. Hayi man wena ufalo njani ufuzisa uma wakho? Kumele ufuze mina man. Unyaka wonke kushuthi wena ubamba ilutho nje esikoleni. Hayi man musungiphoqa man. Kodwa futhi udla kakhulu into engixakayo. Hayi. Ngikunika nemali eningi muye esikoleni. Base wangiphoxa. Ngikuthembe kangaka yolula. Hayi. Into yaziyo nje ukuhamba uyodlala ibhola nje. Nezitsha uyiwasha ufuna nokupheka. Hayi suka la eduze kwami, suka futhi eduze kwami. Hawu yazi isiphoqi man lengane. Hayi man. Ey, kwavele kwaphasa nje ulindo kuphela. Uyolula kaphasi. Leli vizandlebe leli lihlaniphile liyinkinga man.
Yase ngicishe kanje ukudla nemali yokuphasa esikoleni ngayehlisa still liyaphasa. Eish. Hayi man. Yabo lekwaleli qhude kade ngisizolihlinza ngisalihlinzi ke manje. Ngohlinzela ingane ongayona yami. Ngangihlinzela intombazane mina iqhude idle yodwa eyami ingadli. Ngoba phela bengithi leli qhude lelizodliwa yolula kuphela ingane yami. Hayi man. Uyangiphoxa ngomfana lo. Yazi akudleki nokudla yazi uyolula uyenza kanjani lento ukuthi angaphasi uyenza kanjani ngempela yazi ngisabathe ngiyazama noma ukudla ipune ezimbili nje akungeni ukudla sengaze kuphasa ulindo yedwa yini Lindo ufika uzongimela futhi la ukhuluma kwenze njani kade ngoba ngithi uphasile nje angithi uphasile yini pho inkinga ke yini inkinga nayizola ukudla udle kancane wakushiya namhlanje uyaphaka ujika ukudla futhi yini Baba, ngiyabiqinisa umane ushonile. yazi wena uyingane nokuba ingane yini ndaba uzongibuza lo mbuzo okay it's fine umama wakho akasekho emhlabeni ube sengozini yemoto bekungekho lula nami ukuthi ngikutshele Lindo hey nale ngane leyiphasile eyama iphasi ibhizi la izongidabukisela leli vezandlebe leli yazi lento iyangicika lento le uyolula nawe engasaphasi ngane nje kodwa Lindo suka lapha phambi kwami angazi nokuthi uyibuza kanjani indaba zabantu abadala sekufunde ezo indaba leli vezandlebe leli madoda yazi Unobani igama nomntana? Lindokuhle. Okay, Lindo. Lindokuhle yazi angithandi indlela akuphatha ngayo baba wakho. Ngithathi nesi. Kodwa kuzolunga ke lapha. Khawubambe nangu 5 rand ndaba. Uthenga ama chips kuzolunga ke. Ngiqonda kahle ukuthi mfethu ayazani. Kodwa ungadeske uyiphathe kanjani ingane mfethu? Unesihluku. Nesale siqinile enganeni. Empeleni ndaba. Hayi, siqinile sa. angizwanga Mfethu, ayiphathwa neze ingane kanjena mfethu. Kodwa nami ngiyafisa ukuba eyami ingane ifama ikhona. wendoda awuthi kungitshela ukuthi ngenzeni ngengane yami uyayazi ingane wena unayo ingane uyazi ukuthi ingane ikhuliswa kanjani uyabazi ubuhlungu engibhekane nabo noma nje uyakhuluma nje kumnandi ukukhuluma khona uyibeke kahle impela wathi awungazi angisiboni isibindi ukuthi usithathaphi sokuvela ungiqonda Ayithula moya wa olanhliziyo yami konke kuzodlula Baba, ngilambile. Manje sizodlala ngoba ugesi awukho. angizwanga mina Lindo umthetho wakho ucanga ukuthi mina ngenze njani ngingene emabhodweni mina ngibugesi ngenze njani mina noma ngiyotheza inkuni ngoba into ngabe yayenza sukuma lapha esihlalweni uyotheza inkuni lapha buzobasa umlilo upheke uma ufuna ukupheka aniyazi usuyolula umfana nami ngumuntu wesilisa Hawu baba, ngisaphumula futhi angikho right.
ngeke kupheke thina-ke. Mase uye emzini kuzothiwa onikwa yithina mani. Angihlola yambo. Ngathi ukwazi ukuphasa esikoleni usuhlula nje ucabanga ukuthi hamba otheza izinkuni. Ngisaphumula baba. Futhi lento yamama imphatha buhlungu. Unganginyanyisi mina, unganginyanyisi. Hayibo. Ungathuki. Ngithungiwe la kuwena. Hayibo. Ungubani wena? Uthunyweni. Umoya mubi. Cha. Ngingilosi. Ngithunywe ubaba wasemazulwini. Ungasabi. Ngithunywe ubaba wasemazulwini. Kunemfihlo athi angikulethele yona. Imfihlo. Wena unengane yomfana ekuthiwa nguyolula. Hayibo. Hayi mina. Mina ngumuntu wesonto mina. Bathi uNkulunkulu singalali singajadile. Yebo, ngokhethiwe wena emazulwini. Ingakho ukhona ukubona mina ingilosi yasemazulwini. Okunye engizocela ungenzele kona. Yini lokho? Uzohlangana nomlisa ogqoke iskipa esibovu nebhuluku elimnyama. Uzobe usuyamtshela ukuthi lengane kade eyifona ulinde okuhle uhlala noVumani. Hayibo. Hlanganani uthole. Haithula moya wami Ola nhliziyo Konke kuzodlula Haithula moya wami Ola nhliziyo Kuzodlula ngoba unzima Haithula moya wami Uzongihlehlele. Buti, wo. Ungalokhu ubheka phezulu, ngicela ungihlehlele. Akade ngumzila la. Ngana kwethu. Ingane yakini yona. Ngwakini mina. Ungwakwethu. Hlehla. Back. Ngaba say i-red block ngana. Back Buti. Ya baba. Ubaba Ya baba. Imawo. Sengimile. Siyasonta ukuthi umkhumthathu. Wami umkhumthathu, umuntu omshaji. Kudumbe ngaba. Umntumbi. Siyacula lapha ukuthi wo, yini inkinga yakho? Yini? Yini inkinga yakho? Wena yini? Siyagibelana indaba. Ngikusophile nokudla. Suka. Khala phezu kwendawo. Khona uzokhona Baba, siney'nkinga zifana. Inkinga zami ngiyazama khona-ke. Ubavuka ngiboni ngibuza kanjena ngiyazama. Musukwenza kanjena baba. Bafo musukwenza kanjena. Ngiyazama ngesinjani nto mdala. Uma ngivuka lana, yabo njengoba ngivuka uthi Mfethu nifika nje endaweni nobabili nafika ukuzowenza kanjena. Sawusizile wafika. Bekuvele lo mlisa lo sithi siyapha kwakho.
niya kwami niyofuna umthandazo yini? Nomlisa umbona enjena nje edakwa enjena. Hayi lo udawa imali lo, udawa imali lo. Ufuna ingane yakhe uLindo. Kodwa yimina ngekho nje unoLindo la endaweni nabantu bayazi. Kwasamina nami ngifuna ingane yami uyolula. Ima uthe uLindo noyolula ingane zami nje lezo. Yebo, ingilo sayifikile ingilo skimina. Yaso ngitshela lokho. Hayibo. Kanjani futhi? Hayi ngeke. Ingilosi yobumnyama yini yona le? Ibisuka kuqobolwa emazulwini. Ingane zami nje lezo. Bheke ithini abantwana bakho kungani usifulathele. Kuzona zonke Empeleni ndaba kunjani? Kugcwele ubumnyama kukhanya. Baba kungenani phendulo yedwa wethi sibani kube uyena ukukhanyisela abaswele. Baba nginikela nganali itshe liphenduza isinkwa sidliwa abantwana kusuka ikade ezikho kulomphakathi engwakhele. Ngoba umalume uyakhala uthi yena usekhathele ukuthandaza. Uthi usekhathele ukuthandaza ubone ngathi lo mthandazi wona usumlalisa ngendlala